Uyenza kanjani into yokuthi uthi umdala uphendule ekhaya isigodlo sikaSathane? Umdala okanye nibadala niphendule ikhaya isigodlo sikaSathane emndenini, emphakathini, ezweni nikwenze nje lokho ngaphandle kokwesaba, nibe nokuzethemba, nikwenze nje umuzi niwuphendule impela ube isigodlo sikaSathane. Lesikhathi engabe umuzi ila abantu abaphila ekhaya bonke bayafukanyelwa ekhaya bethole imfudumalo bese kuba khona abantu abadala abazophendula umuzi isigodlo sikaSathane. Yazi ukuthi kukhona kweminye imizi ozotho lizo nje ikhaya liphila bevumele impethu yomuntu mhlambe oyedwa mhlawumbe ababili bebaxove nje. Uyawubona makuthiwa kuxova uflawa lo wokukhanda mhlambe inhlama yamagwinya ya kunabantu abanaleyo nto bekwazi ukuxova ikhaya belixove ngokuzethemba okukhulu nangokungabi namahloni. Bengabi namahloni ene ubani ozothini, abanendaba, abanamsebenzi. Yini-ke leyo nto leyo-ke ile nto le engilwisana nayo njengeso ubunye group ungabi nandaba. Kukhona abantu amakhaya okuphekwa kuwo inzondo utho kuzelwe ingane kunabantu abadala abazohola umkhankaso wokuthi siyamzonda ubani, kumnyama kubomvu siyamzonda ubani, uyazondwa la ekhaya ubani and loko siyakwenza ungangilaleli kuloko aphume la ekhaya. Yiyo madoda inkinga leyo. Uyazi ukuthi lezi ngane njengoba uyizele nje akuzona ezakho, iy'ngane zethonga, iy'ngane lo muzi njengoba ukhona ziyingxenye yawo. Kodwa lento oyifakayo kuzona uyatshala, uya-investa engqondweni zazo ngaphakathi, zizobazonda abantu, zizomzonda umuntu and leyo nto leyo imfundiso yakho. Uyazi ukuthi iy'ngane wena njengoba nje uyizele ubaba wazo, umama wazo zikholelwa kangakanani kuwe. Ey'nganeni zakho awukho wrong, ungabenza ubu-wrong udele uma zikholelwa kuwe iy'ngane zakho awukho wrong. Ngisho ungathi akuthathwe imbazo kuhlahlela umuntu abulawe, kukhona iy'ngane zakho ezothi zikusaba loko kodwa zikwenze ngoba kusho wena ubaba, kusho wena umama. Yini ungaku-understand ukuba umama ukuthi yini? Yini ungaku-understand ukuba ubaba ukuthi yini? Yini ungaku-understand ukuhola ikhaya ukuthi yini? Uliphendulelani ikhaya libe isigodlo sikaSathane? Wazalwa nawe mhlambe badlula abanye bakushiya bathemba wena ukuthi hhayi-ke uyosala ube yiso leli khaya likhulu esandleni sakho bese wena uliphendula isigodlo sikaSathane. Uliphendula isizinda senzondo la kuzondanwa khona. Madoda kwaze kwanzima emhlabeni. Isubunye group-ke bafethu-ke lifuna ukuthi lento yokungabi nandaba emndenini kubantu kumalunga omndeni sibhekane nayo. Niyazi bafethu ukuthi i-social media iyonanto nje kulesikhathi samanje okudinga siyethembe ukuthi izosilekelela ey'ntweni ey'ningi, ngoba i-social media bonke abantu abafuna ukwenza into ey'thile, ngabe abafuna ukukhohlakala, ngabe abafuna ukwenza okubi, ngabe abafuna abaney'nhloso ezinhle, wena uthatha loku okudingayo. Njengami nje-ke iso ubunye group ngifuna la ku-social media kube yiyona ndawo la engizokwenza khona noma bekuthiwa awuthandi ukungizwa kodwa uyoze ungizwe. Yabona-ke namhlanje ngifuna ukukutshela ukuthi lezi ngane lezi ey'khona ekhaya odlala ngazo uthi akuzondwa abantu, uyifakwe enkulu inkinga ngoba ngolunye usuku labantu othi abazondwe kuyofika mhlambe isikhathi esinzima kuwe, mhlambe sekufuna mhlambe umphefumulo awuhlukane nenyama, mhlambe wena kuyokufikela ngamandla kaNkulunkulu ukuthi uthi hey ngibizele nobani ngizoxolisa kubo ngeke ngakwenza. Uyombiza ubani, umbize nobani usho ukuthi hhayi cha ngonile mntakababa, ngonile mntanami
ngenza u-1 no-2 no-3, kodwa lezi ngane lezi oyifaka ehlathini uyobe ungaxoliseli zona, uyobe uyixolisela wena singenasiqiniseko futhi ukuthi lapho ekuxoliseni kwakho uyobe uxolisa into ekhona yini, noma uyobe uxolisa ukuthi akuphuma umphefumulo usawubhekana namacala phambili. Yewe bantu baseMzansi, ake niqonde nikufunde ukwazi ukuthi kuyini ukuba umzali. Ayingabulawa imizi. Okubuhlungu yazi ene abantu kukancane ukuthi umuntu abulale owakhe umuzi. Ubulala imizi yabafowabo omunye, abulale imizi yabanakwabo. Ethi mhlawumbe ubulala yona kanti automatically nowakhe uyingxenye yale mizi ayibulalayo. Bafowethu ake sibuyeni sibuyise ubuntu. Sibuyise ubuntu sibe ngabantu. Hey Nkosi yami angazi ngingathini. Uyazi mhlambe siye sihluphe sihambe semasontweni senze lokhu naloku sithi silwela umbuso wezulu, kanti umbuso wezulu iwona lo awukwazi ukuphuma esontweni kodwa ekhaya upheka isigodlo sikaSathane. Kufike usuku lokuya esontweni uthatha ijoyini uhambe esontweni uhlanganyele nabazalwane mayishaya inkonzo isikhathi sokuphela kwenkonzo uyabuyela esigodlweni sikaSathane esiwumuzi wakho esiyikhaya lakho esenziwe uwe. Engabe uyangizwa yini? Ngiyazi njalo ukuthi awungizwa ngoba unandaba. Awunandaba. Yebo bafethu ayingabulawa imizi. Ayingabulawa imizi ngobuxoki bantu abadala emndenini. Yazi ukuthi ngisho kuwe. Ngisho kuwe. Uyenzelani lento? Ya nawe ngisho kuwe. Uyenzelani lento? Ubulalelani umuzi, uphendulelani umuzi isigodlo sikaSathane. Lezi ngane oyizele oyifida inzondo uthi azizonda abanye abantu. Labantu mhla uxolisa ziyobabhekela uba. Mhla kuvela ukuthi wena yonke lento oyenzayo uphethwe nje umoya kaSathane, unobubi, awunabo ubuntu. Lezi ngane ziyobabhekela ubani labantu? Yebo bafowethu. Uyazi ene kunabantu abenza kahle kanjani emndenini. Kodwa wena ezakhe izenzo zenze kuthiwe hey abantu bomndeni. Bese wonke umuntu nowenza kahle akhave ile blanket yakhe eminyama yokuthi wena wenza kabi. Ubahlambalazelana abantu. Bayakusaba namhlanje abanye abantu. Bayakusaba ngoba lento oyenzayo awuyenzi awunamahloni ayo, uyenza ubhekile bekhuluma mawungekho ukuthi hayibo kodwa nimbona mawukhona kubathi yonke into ihamba kahle. Bayakusaba. Uyenzelani lento? Ubangcoliselani abantu? Udlalelani ngengane zakho uyizondisa abantu. Uyizondise even abantu ezizobadinga kusasa. Zingasazi ukuthi ziwabhekele ubani. Ngiyabuya ngifuna ukuthi mangibuya ngitshele wena okuhlangenwe ngawe ukuthi uphila kanjani nalabantu asebephendula ikhaya isigodlo sikaSathane. Ngoba kukhona indlela especial okufuna kuphilwe ngayo nabantu abaphendula ikhaya isigodlo sikaSathane. Kodwa ngoba isobunye group likhona for ukusiza omunye nomunye obhekene nalenkinga, ngoba nawe wena onalemkhuba engcolile emibi ongenabuntu uma ulalela isobunye group
mawuthanda ukusizakala uzosizakala. Kodwa-ke ngebhadi akukho okutheni wena okusengakusiza. Sesifuna ukuthi izenzo zakho siyithathe sifundise abasenobuntu. Wena qhubeka.